namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfazi omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala mosaqoka impadi yakhe amangaqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana awukibuyele esimpandeni ngithi Kunevideo esabalaleka enkundleni zokuxhumana ku-Facebook njengoba sikhuluma nje. Le video ibonakalisa iphoyisa lishaya kowesilisa kabuhlungu ngempama. Nosekususe kumsindo kubonakala ke lo wesilisa efuna ukuziphendulela kuleli phoyisa naye ngempama njengoba ke bebambeneke ngeyihluthu. Nomunye efuna ke kubonakala ukuthi ke naye uyindoda. Leli phoyisa liswala ke limbuza ukuthi uqambelana amanga. Lasho labe liyithela impama engakanani. Yafaka ke ifone ekhekhini lensizwa yafuna ukuzibuyiselela kusizeka bebehamba ke nalo leli phoyisa bazama ukulibamba ngoba belamula. Kubonakala sengazi ukuthi kunephutha elenziwe yileli phoyisa. Kodwa ke kubonakala sengazi ukuthi lempi ayikakapheli isaqhubeka. Zibukele ke kusha ke impama phakathi edolobheni eThekwini. Ele vai frente, vai frente.